Ngiyazi South Africa khona isizwe sakhe. Ngiyazi ngiyabafundisa ngiyazi. Ngiyazi izulu. Ngiyabafundisa. Yes. Silungisile. Yonke lento esiyenzayo ayizi kimi. Akuyonile. Iya-government. But i-government izasilalela yabo. Kaloku mina msuke sese government izosilalela. Ngembe nolungisa yonke into yenu bese ngiyayenza. Babani. That's why for the past 12 years nobody has died. Nobody has killed me. I don't think they will be our child. You see, the facial expression is a problem. That's a problem. You see, you're not getting into our face because of your facial expression. Because you are undermining what I'm saying. No, but your facial expression is wrong. Your facial expression is wrong. This is not your country. I'm talking to you nicely and you are making a face. You are not supposed to do that. Because I'm talking to you nicely. I can close the shop now. Can you believe me? I can close it forever now. But I'm talking to you. I'm not closing the shop. I'm talking to you and you are making a face. You have to give respect to us. You have to give respect to us because we are not fighting with you. We are telling you the truth. The fight is not directed to you. It's directed to our government. And we are saying, just because we are trying to fix our country. So now, just move out of the country. Let us fix our country. Go and sort out your papers and come back. What is hard? Don't do this to me. Because I'm just being nice because I can be nice. I can take all this stuff and throw it outside and nothing is going to happen. Okay, sanibonani. Angeke ngenze le video le. Le video ke angiyenzi ngendaba zokupolitiki. Ngiyenza ngoba ngivuswa ile poster le. Umkhuleko wensizwa. Uyazi bengihlezi ngiyibuza ngelinye ngokuthi le ndoda le lesibindi esingaka isithatha. Uyabona makuvela le post omkhuleko wensizwe la ngivele ngavuleka khona umqondo ukuthi okay no that's why. Ngizonichaza ke la. Le ndoda le yenza into engenziwanga ehlulwa obaba ngibeka nje. Ungathola ukuthi emndenini wakhe noma edlozini nisho lilonke akekho umuntu owawenza lento ayenza njengamanje. And I'm sure lalikhona kujabula nisho ithunya kujabula nisho ingilozi kujabula nisho idlozi lakhe and limnika namandla. Lo muntu phakala umthakathi wenza into engenziwa nisho amakhansela. Wenza into engenziwa nganisho abantu bamapolitiki. Wesiphathi ke wenza into engenziwa nganisho no president. So ngiyibuza ukuthi umuntu isibindi esingaka nobuhlakani namandla wathatha. So finally I understand ukuthi inkinga lapha kwalomthathu ukuthi uyazazi ukuthi ungubani. And uyazazi ukuthi uphumaphi imvelaphi yakhe. So ingako i-connection yakhe ingalahlekelani naye. Yabo. Sidluleke. Thema ikhuluma ngalomkhuleko lo. Ngubuka umkhuleko wensizwa. Manje bafithi masikhuluma ngomkhuleko sikhuluma ngenye into umuntu sikhuluma ngokuyesontweni sikhuluma ngomkhuleko umuntu understand le nto hayi ehlele ngezantsi. Uyabona izoba yindanyana yaka. Wake wakhuluma enye into phakela umthakathi wathi ngabona ukuthi lo muntu lo khona into ekhona. Wathi uyabona uNkulunkulu besade ukuthi izwe lolunga ngensizwa. Wathi uNkulunkulu wabeka insizwa ukuthi zikhulume naye. Owesifazane ukhona ukusupport indoda akhale behalf of indoda. Ngayibuka ngiyazi ukuthi abantu abaningi ngeke bayi understand lento. Yazi what because isystem yashintsha iqiniso. But ke
ngoba abantu abakholwayo ngeke bayi-understand ngiyibuyisele ngokwelabo iside khona bezoyizwa kungabe ngazi ukuthi u-gender based noma u-against abantu besifazane. iBhayibheli leli nilifundayo lithi uNkulunkulu wanika indoda amandla ukuthi ikwazi ukuxhumana naye mayikhuleka, but laze lathi owesifazane makakhonze indoda ikhonze uNkulunkulu. Uma isifile indoda owesifazane inelungelo lokukhonza uNkulunkulu. Angizwa noma nangizwani, but-ke asidlule. But-ke lize lithi-ke indoda uNkulunkulu wakho wasemhlabeni. Uyangizwa-ke? Kodwa ngoba ngikho lapho, but isystem lento yayiphendula. That's why sekunama Bible studies umuntu bafunde bagraduate ayogcotshwa umuntu abe umfundisi. Ugcotshwe isikole engagcotshwa uNkulunkulu. Bagcotshwa abantu agcotshwa umuntu ayoba ama-archbishop. Kuthiwa umama Ash, umama mfundisi, but angikho-ke lapho because i-nature noma isystem isisiphikisile. Ngenxa yokuthi babefuna kona vele ukuthi siqembukelane sodwa. Yabo, siyadlula-ke lapho. Okuchaza ukuthi lo mkhuleko-ke la uma sekuya amadoda wodwa entabeni eyokhala uNkulunkulu. Inkulu lento and inkulu into ezokwenzeka nje. Izokwenzeka la kodwa wena ngeke unake. Yabo. Mase ngibuyela kule ndoda le ngala ongizwa. Ngizwe indoda yaphambili kuphela engahlehli kuthiwa lapha forward backward never. Sabona ngokwakuya kumtapo. Yafuneka kuthiwa iyabaleka yacasha ifuna amaphoyisa. Abantu bayithatha njengehlaya indoda ehlekisayo nje noma ikhuluma inganaki. But kulo nyaka lo 2026 ngiprove ipoint, mina ngiprove ipoint le ndoda le. Ihamba ikhulumela abantu emsebenzini le ndoda le. Kwala eNew Germany ifikile emafemini ikhulumela abantu emsebenzini. Kulento yeMashi ikhona ihlehli phambili. Kulonyaka imile iyalwa ayimu. So engiphinde ngikubonga ukuhlangana kwalamadoda ukuthi ukuhlangana kwabo even noma le ndoda ikhulume ibe nenhlambi ehlambalaze, but ukufika kwale ndoda phakela umthakathi le ndoda ihlakaniphile idiscipline ngayo yonke indlela. Uma ngabe ukhuluma into engayizwa ne-wrong iyayithulela in terms of speech, ayikuphikisi iyayithulela, kodwa wena izolungisa ngomlomo ngoba ayifuni ukukuphoxa phambi kwabantu. Kodwa mawuzokwenza umsindo noma into e-wrong mase kusetshenzwa-ke uzolimala-ke because kusuke sekusetshenzwa lapho. So ukuzwana kwabo labantu uyenze ngala ungizwe ukuthi noma esekhuluma uyambotha ukukhuluma into ezayiqeda engayifakanga inhlamba. Uyakwazi makukhuluma omunye umuntu amlalele azaqede. Useyakwazi ukupopola futhi into eyingozi ashesha ikhuza. Okuchaza ukuthi ukuhlangana kwalamadoda laba kube isibusiso sithizeni. Omunye uyakwazi ukulalela omunye uyakwazi ukulalela. Okuchaza ukuthi ke amsure ukuthi nophakela umthathu khona okukhulu akufundile kwamkhulisa ngizwe. Siyabona ke ngizwe ukuthi kukhona akufundile kuphela umthakathi wamkhulisa ngokomqondo. So but indaba yami lana ke ukuthi lo mkhuleko mukhulu ngenza kwethu. uNkulunkulu uzoyizwa imithandazo yabantu. Cause kuya amadoda awayili uyohleba lapha, awayili kuyoxoxa ngabantu ayokhuleka. Awayili kuyophuza amade. Thula nibhekeke imisebenzi kaNkulunkulu ezokwenzeka. Phakela Umthakathi says he will continue working hard to shut down illegal business operations in South Africa. He believes that all businesses should comply with South African law and regulations, and that local communities deserve fair economic opportunities. According to Phakela Umthakathi, his campaign is about ensuring accountability, supporting lawful business practices, and protecting the interest of South African citizens.
What do you think about his effort overall, as you have seen all throughout the way these matches have started? Let us know in the comment section below, and please don't forget to click like and subscribe and turn on notifications for more updates from Mzansi Daily Affairs if you are actually new to the channel.